Nginibingelele nonke namhlanje. Ngimile lana, ngibiziwe, kuthiwa ngizokhuluma izwi lenkosi. Angeke ke ngize ngikhulume kakhulu, ngizokhuluma nje into encane. I just want to pass the message. Ngani message engizoyikhuluma, ngizokhuluma ngezwi elisimple, a simple word elitholakala laphana ku-Exodus 20, evimithetho elishumi. Kunezwe engilithandayo ke laphana malikhulunywa, elithi kulona, "Ungafakazi amanga umakhelwane wakho." Hayi mani, ungizwe kahle lapho khona, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Into efika kimi ithi, why iBhayibheli libhale kanjalo? Kwakukhulunywa ngani makuthiwa ungafakazi angamanga ngomakhelwane wakho? Hayi mani, kunabantu namhlanje abaphelelwe imisebenzi just because you know the truth. Kunabantu namhlanje abanganalutho empilweni just because wafakaza. We've got abantu esibabiza kwipolitiki esithi thina it's a propaganda. Ikhona into esetshenziswa kwipolitiki yokuthiwa i-propaganda, ukungcolisa umuntu ube umazi kahle ukuthi lo muntu ngiyamona, lo muntu ngikhuluma into engekho, kodwa ngifakazile into engekho. Ngiyalithanda izwi elitholakala laphana kuJohani 3 evesini ka-11, lapho elithi, "Ngiqinisile, ngiqinisile, ngithi kuwe, sikhulume esikwaziyo, sifakaze sikubonile, kodwa anibamukeli ubufakazi bethu." Ingoba kunabantu abacindezela abantu, bebacindezela, kodwa bebe bekhuluma iqiniso. Kunomuntu owalahlekelwa umshado, kodwa wafakaza into engekho. Ukhona umuntu ongizwayo namhlanje, ngizokhuluma nawe uhleli wena owaqeda imishado yabantu ngoba ufakaza amanga ngento engekho, just because wawufuna usisi wakho athole iposition, just because wawufuna ubhuti wakho athole iposition, just because esontweni ikhona izinto oyifunayo. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu othi ufakazile amanga. Kunepropaganda eyenziwe yenzela umuntu enaziyo ukuthi nanifuna ukuthi niqede izinto zakhe. Kunomuntu namhlanje ongasenalutho empilweni, oyaziyo ukuthi uyashumayela, owayaziyo ukuthi uphilisa abantu ngezwi lenkosi, namhlanje akayilutho just because ufakazile. Ngizokhuluma nawe namhlanje, ngizothi sukuma, sukuma namhlanje. Ikhona into engifuna ukuthi kuphilise. It is not over up until God says it's over. Ngizothi namhlanje ukhehlelezi, ngimile namhlanje, ngizokhuluma nawe, ngizothi bayeke bahlangane, bayeke bakhulume, bayeke bazenze izinto zonke, kodwa into edetermina amandla waphethe iyilingo ezikulandelayo. Yeka iyilingo zikulandele, ingoba unamandla, ingoba bafakazile bahlangana ngawe, ingoba into abakuhlukumeza ngazo amandla azayo kuwena. Akekho umuntu akwanqoba engadlulanga ey'ntweni ezinzima. Nimbona nje, simbone ehleli phezulu, ngoba ubufakazi siyabazi thina. Siyofakaza sithini ngawe namhlanje? Ngizothi siyofakaza sithini ngawe? Uyakhumbula umsholozi bemshaya? Uyakhumbula umsholozi bemakhela izinto? Uyakhumbula umsholozi bembiza ngamagama? Look at where he is right now. He started as a problem, but namhlanje he's triple a problem kakhulu, ngoba uhlakaniphile. Ispeed ahamba ngaso, hamba ngespeed esincane, ingoba wayi-understand ukuthi uyaphi. Sisi wami, namhlanje ngikhuluma nawe, khuluma nawe mama. Ufundile mos wena, mos wena uyile university, wafika wafunda waqeda. Ufundile mos wena, uthe mase uqedile sewuthi, "Why umsebenzi ngingawutholi?" Uyamkhumbula owesifazane owayengabatholi abantwana, owanyukela entabeni yaseShilo? Bathi noma sebemhleka omane wabo, bamhleka, bakhuluma izinto, wathi, "Umhlengi wami ngiyamaza, kozela kalali, ngoba vele noma bengaze bathini, bahleka bathini." Bathi ngizothi namhlanje i-order lakho lisalungiswa, lisalungiswa i-order lakho. Ngiyalibona ibhizinisi lakho lizamile, othi alinyuka liyiphezulu. Ngizothi namhlanje your order is about to be saved and to be delivered to you. Keep on praying, khona into eyenzakalayo uma uthandaza, kunezinto ey'nyakazayo. Ngizothi namhlanje thandaza kakhulu kunakuqala. Bayeke bahambe, bayeke bezenze izinto zonke, kodwa wena noma uthi anginamali, kodwa ngelinye ilanga uyenza umvuzo. Ngithe namhlanje ngeke ngithathe isikhathi eside, banginike nje isikhathi esincane, bathi angizokhuluma nomuntu abafakaze ngaye. Umuntu namhlanje othi, "Mina phela ngake ngaba yihero, mina phela ngake ngaphatha izinto, mina ngake ngaba upresident." Mina ngizothi if that position wawungayihambelanga, it is still yours. Fakazi wami uJacob Zuma eNkandla. Jacob Zuma wake waba namandla. Niyakhumbula ngishumayela ngelinye ilanga ngithi kunomfana ababembiza ngoSamson, abamgunda inwele. Bathi mabemgunda inwele, lithi iBhayibheli izitha zakhe zakhohlwa zamgumda inwele, zakhohlwa zamkhupha amehlo. Zithe mayisuka lapho zaseyiqeda zadlala ngaye. Kunabantu abadlala ngawe namhlanje, abagunda inwele, bathatha amandla, bathatha yonke into, bakhohlwa into eyodwa ukuthi inwele ziyahluma ekhanda, inwele ziyahluma ekhanda. Ngizothi namhlanje yeka izitha zikuhlukumeze.